To Indlunkulu Mangwabe, your ability to balance your calling as a professional nurse and your business Maqaqa lifestyle is amazing. Thank you, Mzansi, for supporting Maqaqa lifestyle. Growing your children the way you look after them, it has shown us what a great mother you are. Mzansi, thank you for allowing us to be part of your lives. Mangwabe ke siyamazi u-fourth wife oke wathola ukugqoka abantu abaningi bethi useyitholile imali waqala iMaqaqa nangu useyahlehla nalapho-ke bekuwuMzansi usukhuluma iy'ndaba zabantu lezi abaziveze kwi-TV show. Lana-ke uMseleku uyasho ukuthi uMangwabe uwumama oqotho ukhulisa abantwana ngendlela uphinde futhi abhalansise emsebenzini unesi njengoba nje la kule channel uMangwabe simbiza ngonesi. Hayi ukuthi suke simdelela siyathanda nje kanjalo akukho kubi angiyipromote lento yokuba negative ne-negativity nomuntu ongasakwazi ukubona ukuthi kuyadlalwa noma ku-serious. uMangwabe-ke la uncunywa ubaba uMseleku waphinde futhi wathi nala kwibhizinisi iMaqaqa uyibambile liyaphusha ibhizinisi uyaphinda futhi uMseleku uhusband ka-fourth wife uMangwabe uyabonga support abantu abayinikeza uMangwabe njengoba ibhizinisi Maqaqa lifestyle iyenza kahle. Nami-ke ngiyabonga i-support eningipha yona la ku-YouTube ukubuka amavidiyo nokuthi niwabuke nje noma sengikhuluma into engekho kwesinye isikhathi yikho lokho kwenza ukuthi ngihleke ngey'nsuku ey'thile u-YouTube masungibona. Thank you so much guys, ngiyabonga ngiyanithanda ngendlela engachazeki. Ngiyabonga lokho kwenza noma sibuye sixabane phela yinto enormal ukuthi sizoxabana ngoba sinemibono ehlukene kakhulu. Thank you so much for love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.